Sanibona, uFanika Imfundo lo yi-celebrity. Bafethu uCasper ugoqile uyi-ghost. Ngiqala ngqa ukubona i-artist elichoma ngokuthi umfazi walo ugcobe i-calamine njengo-Casper. Ethi, have you seen my wife? Ugcobe i-calamine, ugcobe i-calamine, gotta get it chain, ugcobe i-calamine, gotta get it chain. Uyena yedwa bafethu umuntu osekwachoma ngokuthi unkosikazi wakho ugcobe i-calamine. Casper Nyovest bafethu ugoqile. Le out le ngikhumbula mina ishaya ingoma nolentuzana noZola 7 la khona uCasper bafethu ugoqile. uCasper usekwazama enye into eningayazi, usekwazama uCasper ukuzenza u-R Kelly wahluleka. Kunengoma le engiyishoyo beyishaya benoZola la khona becula khona ngathi bayabangisana, omunye ngiyabonga la khona omunye engena omunye engakaqedi yabo, ngiyabonga kune-part la khona uCasper umuzwa khona esikanje, you save me. Hawu uCasper ugoqile bafethu.